Right-ke lapho thi ngibona ukuthi ugqokeni kuqala siyasiqale sibuka amagama ukuthi ugqoke into enjani. Shaya LV. Imali-ke lo. Uma ngathi akangishela. Utami yazi ngicela wena uvela usondela uzongishela. Hawu manje lento lokubhizula ungibuka. Kunjani? Kuyaphila yibo. Semhle kanjena. Na unemali-ke mfana. Ayi ngathi unemali wena. Mayibelalela. Noma uthi ufuna noma yini khulileke ungasabi on board mfethu ngikhululekile kona ukuyohlala ke mfethu. Hayi ngihlala nje stradini. Hayi ngeke. Ngiphuzela ijuba. Oh ufuna ijuba. Ave ngomi uyalazi ijuba. Khulileka 25 rand noma 50 rand. 25. Angeke no mfethu Apha ngokhalisa 25 rand ngejuba nje. Angeke ngiphi inamba yakho la ngizokwazi ukutransferele le mali ekhulumayo ubala. Uzongitransferela 25 rand. Hayi ngeke imali encane nje mhlawumbe ngikunika noma 1000 at least yabona nje. Ha? Ngeke Unemali ngempela wena o61 sheshisa. Hawu ngomiwe mina.